Imali. Awusiyani lentwana le yalokhu ehlampani bawufikisile. Yeah. Sini kuthumele. Ifoni yami. Uphi lo doti loyo? Thuma njani mami wakho bazahlutha ngikweleta? Asinishayisa la lo phone leyo. Eh wena ngizosanga ngisashayisa la lo phone. Wena mfana ngizophatha wena letha la le phone le. Uthe khamba la. Samsekuyena manje. Ngithe ifoni uyithathe entwaneni wena. Lewa ngichaza ngasana. Letha le phone manje. Akusiyona le phone le. Ya muntu wami, hello. Hello. Hey, sekwenzeka into la nangu umfowenu udutshuliwe la ngaphezulu ngasepaki. Awu, thola yini? Ufuniswa yini? Mabhuti. Yini? Khuluma wakhuluma. Kade ngifuna ngisifunda manje siwadubula umxoxo phezulu. Ufuna bani? Kadubula umxoxo epaki. Ah, umfo sade khona kade ngihlala nje manje sanda ngiwa manje. Sethi ngisobhenga yabo manje. Look at the life. I see you, you're killing them, son. Look at the life. My nigga, look the life. Hawu bhuti usubuyile? Isingabe ngabuye hey. Kwenzakaleni bathini lapha esibhedlela? Hey, angifikanga khona. Usifundo ngihlangene naye nje ethi ambethe sanda kumthatha umfowethu. Hayibo bathi uzolunga nini uzoba right nini? Hey, kubi kakhulu kodwa mesho le ndoda mesho uthi hayi kubi kakhulu kunzima. Ya kodwa kumele sitshele amaphoyisa phela ngale ndaba. Hayi, amaphoyisa akahlangene nale nto la. Khona amaphoyisa azotshela. Hayibo bhuti kanjani akwazi ukwenza lokho? Hayi, mina lo mlilo ngizozibhulela mina ngedwa. Uvikizisa kumele ile kakhulu. Into engizoyenza ngizofuna inxeba le ndoda manje. Afika azongibhulisa lo mlilo. Hayibo bhuti yekela umsebenzi emaphoyiseni. Hey, umfowethu adutshulwe yena kuthule kanjalo. Dadewethu yeka, yekela kumina into ngizoyilungisa. Ngeke bhuti angifuni nje into bazogcina bese bekudubula nawe manje. Kodwa akumele kumele nje sitshele amaphoyisa. Ngitshela mina ngiyazi into engiyenzayo. Ngeke bhuti ngeke angifuni nje into enegazi phakathi ngeke. Ngiyakutshela ngisafuna ngifuna inxeba le ndoda manje. Mbongi thatha nasi isihloko bhala musukuthula. Ngepeni lakho loba ngamehlo akho musukubuka. Zwakala kangcono nginephimbo labakhala salusizi. Mbongi bhala inkondlo nasi isihloko. Nale ndoda ayifiki hey. Hey baba bathini? Ikambahle ngoba le ndoda. Ngiyaphila futhi hamba njani? Hey, kuyabheda mina ndoda. Mfowethu hey. Ya bathini wangicina ngayo. Hey ndoda kuyabheda mfowethu hey. Eh. Sebelimaza intwana yami phela la mfowethu. Eh? Hey mfowethu. La ngasepaki sabe bayifaka insimbi. Hayibo kahle wena kuyintwana nini? Mfowethu intwana namhlanje mfowethu. Ubani odala lonke lo shi? Yambo khehla mfana lethiwa uVikizitha. Lo sekhathaza kakhulu enkaneni. Oh lo mjito odumile le enkaneni uthi nawe uyena mfowethu. Lo akayena ushasibhamu. Ungamusu ibele enomkhukhumeza. Uze utshethe ushasibhamu lo baba. Yeah, cha mfowethu akayona inkinga. Kukuwena ukuthi lento singayenza sobabili. Noma mhlawumbe uzo-add amanye amajita. Mina nginankinga nakhona kwayimanje singagcwala ngayo. Hayi khuleka ncoba le ndoda. So ishaya sibathathe mina wena mfowethu. Mfowethu ngifuna ube khona intwana esekhaya igazi layo lichitheke lapha yabo. Kodwa ke kufuneka sibe nozwelo. Le ndaba yakhe kufuna lesindlela amathambo engqondo, ufuna nomndeni wakhe uthole umvuzo. Futhi ke mina sengizolalela ikholeni. Lo muntu ngiyezwa indaba yakhe ukuthi usekhathazile le ngane. Ya hey le ndoda eyiyi sekuyisikhathi sakhe manje sokuthi manje abona abakuba bangasekho. Hey seyibaqedile abantu le ndoda. Ngapha ngizobona ungicine efonini ukuthi ngizocheck ukuthi kuhamba kanjani kodwa sengitholile. Sure. Ake ngithi wena ngizozwa ngawo ukuthi mose usungithini ukuthi sigcwale ngayo lo mjita. Hey khuleka nceba ndoda ngiyabonga mfowethu. Hey sizweni. Khuleka. Uthembe wena mfowethu. Uthembe mina uthi into yokugcina uyazi. Hayi khuleka mfowethu. Unhlamvu ayigeji. Siyilungisa le nto. Sho wena mina ngisangasekhaya hey. Okay moja moja. Right. Umfana omncane ngikhuluma nje anginasikhathi esiningi intukuthelo isho ukungigqiba esandleni ngiphesa intambo ngiyaqhaqhazela nayo inenkani yalo ukuqaqeka zeni ngisize bengicela ngicela intambo mayigcina ngokuqaqeka usatha umphefumulo wami phansi komcamelo kunesiqeshana sencwadi ebhalwe konke ngami amaphupho ami kanye nezifiso zami nami benginamaphupho wabe sezichaza ngumfanyana nje omncane obesehlulwe umhlaba.